Life sibuyile again sisendaweni la kune event khona uNkulunkulu uyazibonakalisa kuleli bandla ngendlela emangalisayo. So sibize one of the leaders here. Ngizofuna ukuthi azisho ukuthi ubani igama ne branch akuyo ne position nayo within the church first. Then ngizoza futhi kuma questions ami. Okhulumayo Senior Pastor Mpokwane, uSecretary General weChrist Our Rock of Salvation, ngise head office eNdlunkulu eNewcastle. Headquarters. So umabhalane wesonto ke uyazi yonke into ezakala. Into engizombuza zona manje ukuthi amanzi akhona unawo. Number 1 ngicela ukubuza. Nizizwe njani nenza le event today? How was your feeling ngale event? Ufila kanjani? Sijabule kakhulu sibona abantu abasha beyimisela. Ukusijabulise kakhulu ukubona amabandla asezayoni ehlangana kunokuthula kunokwenza umsebenzi kaNkulunkulu. Ubunye kakhulu esiye sakubona ubunye kwabantu abasha badlale kahle kakhulu bengazathi bakhonze bandleni elilodwa kanti amabandla ahlukene awu3. Yazi ilento eyokuthi amabandla ahlangene so ayitholekanga yazi SG ne usually thina amazwe sihlangana emilindelweni yabo sidudana lapha ngomlindelo ngeingoma kodwa nina la eDurban ni decide ukuthi asihlanganeni singamazayoni for one vision just to play sport. Yini lezokuthi nicabange kanje nicabange such a beautiful idea? Isifiso sethu ukuthi asifisa ukubona uZiyoni efa kuphela iphupho lika Ziyoni. Sithi asihlanganisa abantu abasha basezayoni bakwazi ukuhlangana noma bese groundini bengekho ezimbizweni ukuze uZiyoni aqhubeke njalo ayiphambili. Bazi futhi nokuthi uma bekhonza uNkulunkulu bayalithola nethuba lokuphinde badlale futhi ngoba basebasha. Ngiyayithanda eyokugcina question yazi ne u1976 ne bathena 50 manje labantu bebatoyitoya ku 1976 ne and then uyini ozothi kuba intsha melithathe kulaba isikumphetho kulaba abathena 50 bebatoyitoya back in the days for inkululeko. Yini umphetho abangawuthatha kulabantu abantu abasha abangakwenza ukuthi eSouth Africa izinto abazifisayo nabazibona ukuthi zizobaphumelelisa bangazenzi ngodlame kodwa bazenze ngendlela eright ukuze bakwazi ukuthi bakhule kakhulu. Abantwana bethu bangayiphendula iSouth Africa ibe yilento efuna uNkulunkulu. Yingakho sibahlanganisa ekukholweni senza sure ukuthi abantwana bethu bayalalela izwi likaNkulunkulu bahambe ngenkambo efuna uNkulunkulu kumuntu wakhe. Yabona ke SG ukhuluma wona uye nje kuphela kwibithavu wakhuluma ukuthi straight kubuza into ukhuluma straight. Siyabonga SG sisazoba nawe la. Amen. Sikhona nje ingane zakhe sezozibiza sizinterview sicela nje usivumele nje siwenze lo msebenzi ukuthi kena baveza maybe khona ozofana njengami la athi ngifuna ukupresenta njengoPastor Chris ungasinika nje lo permission. Sibonge kakhulu usinika ithuba. Amen. Siyabonga.